Sanibonani emakhaya, sanibonani bazalwane. Uma Mthandazo lo eSoweto eZola South. Namhlanje ke ngithe ake sizoxoxa ngoxolo nentethelelo. Siqala ngezwi. Sifunda uLuke 11 verse 2 namhlanje. Lapho uJesu Kristu efundisa ngomthandazo, umthandazo omkhulu ubaba wethu osezulwini. Kunendawo lapho ethi khona usithethelele izono zethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Kunengqinamba ke ezikhona ezimpilweni zabantu. Utholisakala ukuthi impilo yakho kunzima nje nokuthi uthole umsebenzi, izinto zonke uthi uyazenza zenzeki, kanti awuthakathiwe. Uqinise inhliziyo, awufuni ukuvumela uxolo. Ukubamba ke intukuthelo against umuntu okonile kuba inkinga kakhulu, uzakhela udonga olukhulu, ihindrance enkulu kabi le. Manje ngithanda ukuzoveza ebantwini ukuthi asiqapheleni, bantu mabaqaphele ukuthi kungenzeka utholisakala ukuthi umuntu ohlezi kuNkulunkulu, siyakubona uyakhonza iminyaka, uyahamba uyangena enkonzweni, mhlawumbe ukhulekela nabantu. Nawe umuntu nje okhulekelayo, dedicated kuNkulunkulu ngayo yonke indlela okhona ngayo. Kodwa solo wabamba igqubu la last year. Abantu bayamoshana bazalwane. Akumosha umuntu ngesimabomu, akumosha azayi aphindelele. Engithi ayibona lento le. Mhlambe wena uphendula uzithulele, uthathe advantage, delela. Mosha umuntu. Manje indaba ke ila kuwe. Thina sizolungisa lo moya ongaxoli. Masilifunda izwi lesitshela ukuthi kufanele sixolele ngokungaphezi. Mele sixolele singayeki. uNkulunkulu uJehova ufuna kanjalo ngoba uthe ukuze naye asithethelele, nathi masithethelele. Khona lapha ke washo khona wathi umuntu umxolela kayi-70 times 7. Mawuzibala lezo ikhathi zithi 490 times. Mangabe mathematics ngiyenza kahle. Lokho kuchaza ukuthini? Kuchaza ukuthi ungabali. Liveza ukuthi uma ethi 70 times 7, ungabali ukuthi umxolele ngexola nje wena udlule, xola nje udlule, xola nje udlule. Yabona? Kodwa ke umuntu mase umxolele, uyamxolela umbambele at a distance. Angithi iyazwakala lento. Umxolele. Kuyadingeka ukuthi sixole. Mase abantwana bakaNkulunkulu sihleli ebukhoneni bakhe. Ngoba leli gqubu lihleli kuphi? Enhlizweni yakho. Lenhliziyo uJehova ayifunayo. Wathi uJehova akahlali yena enhlizweni isindayo. Siyavuma ukuthi woniwe. Kodwa makungabe into mangayo leyo njalo wena umile ngayo ukuthi hey mina wangenza ukuthi umuntu. Uthi ke uJesu Kristu, thukuthelani kodwa ningalali nisathukuthele, lingashoni nisathukuthele. Thukuthelani ngoba ni abantu nifanele ukuthi nithukuthele. Kodwa fanani nabantwana nikwazi ukuthi nixole. Lapho ke umoya kaNkulunkulu uyakwazi ukuthi uhlale kuwe, uyakwazi ukuthi ukusebenzise konke okukhomanda ngomlomo wakho bese kuyayenzeka ngoba inhliziyo yakho ayigcwelanga, ayisindi, ayigcwelanga udodi. Right. Uxolo lolu esingafuni thina abantu kulenze ebantwini. Sisasholani kubaba wethu osezulwini ukuthi usixolele njengoba nathi sibaxolele. Uyabona ukuthi uqamba amanga mawuthandaza.
kusho ukuthi wena mawuthandaza kufanele mawufika kuleya line ujump, then umthandazo wakho awuphelelanga, kusho ukuthi akukho lapho uzofika khona. Siyazi bazalwane ukuthi uxolo lunzima, kodwa lubiza ubustrong nebravery ukuthi uye kumuntu uyoxolisa. Mamela, ngesinye isikhathi you don't have to ukuthi uzuye kuye uyoxolisa, kodwa wena uthi uhleli dlulisa enhlizweni yakho umxolele umuntu noma ungayanga kuye ukuthi ngiyaxolisa, ngoba lana asikhulumi ngokuthi wena wone abantu, ngithi sithi wena woniwe abantu. Abesethi ke uJehova, izifuba zenu zincane ukuthi zingathwala konke lobunzima, bonke lobuhlungu. Uthi izifuba zenu incane. That is why uyo end up unama chronic disease unnecessary ngenxa nje yokwata. Ngoba phela mawukwatile, the minute uhlangana nalomuntu okwatisayo, umzimba wakho uyashintsha, uyafudumala. So wenzani njalo lento mawulibela uyipractice emzimbeni igcine kwenzani kubangela izifo. Yingakho athi uJehova, le izifuba zenu zincane kabi ukuthi ningayitholela zona. Uthi lethani yonke imithwalo kimi ngizoniphumuza. Ngoba uJehova uyazi ukuthi sithwele inhlupheko zalomhlaba sizithwele. Manje makungasuka umuntu azokususa kuposition yakho right omi kuyo, ima uqinile, lalela ngoba uJesu Kristu ke washo, uJesu Kristu wathi le ndlela iwumqansa iyakhuphukela, le ndlela ifaniswe nomakoti obambe umese lapho obukhali ngakhona. Manje mawuthi wena uyathandaza, wena uyakholwa ukuthi uJehova uyaphila, egameni lika Kristu Jesu iba nayo inkonzo yentethelelo. Ubabingelele futhi abantu bayabingelelwa. Umbingelele angeke avumi. Angithi usempini, wena ukho empini, angeke avumi, dlula. Kusasa mohlangana naye phinda futhi, sawubona, angeke avumi. Kusasa uhlangane naye, sawubona, uyozavuma. Uzomdina kodwa uyozavuma. Khumbula ukuthi wena wenzeli yena, wena uzenzela wena ukuthi ungathwala umthwalo. Izwi likhulume nawe, alikhulumi naye, likhuluma nawe ukuthi lesifuba sakho siyolimala masithwele konke okungafanele sikuthwale. Mamela uJehova lo mzimba uthe ithempeli lakhe lapho yena ahlala khona. Manje inhliziyo yakho mayizothwala yonke lento uzohlala kuphi uJehova ngoba kugcwele udoti. Phela lo mzimba uthe uJehova yilapho yena aphumula khona. Kufanele ukuthi athole indawo azinze uJehova. Ithi ngase kufika isikhathi sokuthi uyokhulekisa abantu, uyobeka abantu izandla. Hey, phuma umlilo. Hey, phela uJehova ukuphathisile mthandazi. Mthandazi, sihlale sikhuluma ukuthi ungazinyathi, ukuphathisile uJehova. Uyazi ukuthi mawuqala uvula umlomo kuphuma umlilo. Whatever you say goes ngomlomo wakho ngoba ukhuluma ngegama lakhe. Uyangizwa ukuthi ngithi uthi lalela emathanjeni akho kufihliwe amandla emathanjeni akho. Manje awufuni wena ukuthi uJehova sekhulume kahle kangaka ngawe, esekushilo ukuthi yilapho yena aphumula khona. Uthi kusethempelini lapho kuwe, lapho yena afika ahlale khona, ubungcwele bakhe bukhona lapho kuwe. Ukuthandile uJehova wakhetha ukuthi wena uzothatha abantwana bakhe emhlabeni, uzothatha abantu bakhe, uthatha insizi zabantu, uzikhuphulele kuye. Funa wena ukuthi ungawungcolisi lo mzimba. Funa lo mzimba lo uhlala uhlanzekile ngaso sonke isikhathi. Funa lo mzimba sike sakhuluma nangokukhuluma emlonyeni ukuthi kufunakalani. Namhlanje sikhuluma ngenhliziyo ekufanele idlulise ngoba wena uyathandaza. Kufanele kudlule mntasekhaya, kufanele kudlule mthandazi. uJehova ukuthembile. Sengisho nakuwo lo mndeni ongakuthandi wena njengoba uthandaza, ngithi dlulisa futhi, hey, dlulisa ngempela makudlule. Yazi kufanele ukuthi ukwenze kuze nabo laba abangakuthandi babone ubukhona bukaNkulunkulu empilweni yakho, baze baconfess ngemlomo yabo ukuthi ngempela uJehova uyaphila, simbona kuye lo. Mawungafuni wena ukuthi mawuphuma la ngesonto sikubona uye enkonzweni, noma ngabe uvathile noma uprivateile, kuyafana. Okubalulekile ukuthi wena uye enkonzweni bese abantu bathi ha lo ngasikhulumisi.
akufuneki ukuthi kube kanjalo. Ngiyazi khona kunzima bazalwane, angikhulumi into ekuwukuthi angidlulanga kuyo. I'm talking from experience. Yazi ngathi mengifundiswa ubaba wami ethi nibabingelele, sithi abasiphendula athi phindani futhi, sithi hayi ngoba wena uyakwazi ukukwenza, athi nani ninawo amandla okukwenza, nani ninawo amandla okukwenza. Ngempela kuyakhonakala ngoba uJehova ufanele athole indawo ey'nhlizweni zethu. Manje yilokho bengizokuletha-ke namhlanje ukuthi maningazivaleli impumelelo, maningazivaleli impumelelo ngokukwata, ukwate kuze kube unyaka ozayo. Yazi ungamangala mawungabingelela lesiya sitha sakho seminyakanyaka esingakufuni. Ungamangala ubone izinto zakho ziqhaqheka, ubone izinto zakhe ungazange wathatha siwasho, ungazange wathatha lutho. Ngokukhuluma nje nomuntu uqhaqha inhliziyo, utsho ufuna inhliziyo evulekile, ufuna inhliziyo evulekile uNkulunkulu, bese izinto ziyayenzeka. Manje uNkulunkulu esimthandazayo ufuna ukuthi sihambe kahle phambi kwakhe, sihambe kahle. Ngicela-ke ukuthi bazalwane sigcine la namhlanje. Inkosi bese yanibusisa, kube umusa emakhaya. Amen.